Sekuhlaseleke udubula esimazi kakhulu laphana enkundleni yokuxhumana uTikTok. Insizwa lena esiyazi kakhulu ngenkulumo nje impela eziningi esuke inazo. Nganza kwethu sanibingelela Semtolo TV, ngicela ukuthi uma uqala ukubona lelo khasi ulike, usubscribe bese lapho usiyashare. Ungakhohlwa ukushiya i-comment lapha ku-comment section. Nganza kwethu ezibhlungu esiza nazo usuku lanamuhla ezithi udubula esimazi kakhulu lapha ku TikTok udujuliwe eGoli, udujula ezinye zezinsizwa ezingaziwa. Kuthiwa udubula ke lapho ke ubengahambi ke yedwa, ubehamba kanye nabafowabo emotweni, ehlaseliwe badujula naye. Bathintekile nabafowabo, but umuntu olimele kakhulu njengamanje usesimeni esibucayi uyena udubula. Sibeke sesingathandi izolo ukuthi nasikhiphe lezi ndaba, safuna ukuthi nasiqale siconfirm ukuthi ngabe lokho kuliqiniso kangakanani, ukuze yonke into esikhipha sibeka kubalandeli kube yinto eneqiniso futhi enobufakazi balokho. Okay, sibeke sesizama ukuthi kube khona abantu esingabathola abasondelene naye udubula njengemndeni nehlobo, bebe sebe confirm ke lokho ukuthi yebo kwenzakele abantu abalimele uyena udubula, uyena umuntu olimele kakhulu. Laba abanye ke bathintekile ke nabo balimele nabo. Babe sebedlulisa amazwi ke kuyinsizwa nje ezikhona la ngaphandle nalapha ku TikTok esebenzisa kakhulu izinkundla zokuxhumana ukuthi bacela ukuthi uTikTok noma izinkundla zokuxhumana zisetshenziswa ngendlela eright, elungile, ngoba awumazi umuntu okuthandayo, awumazi umuntu ongakuthanda. Siyazi impela lapha ku TikTok ukuthi mostly abantu abagcwele khona abantu abakhonza ukuthi nje bazidlalele, bancokolisane, the way ukuncokolisana khona. Kodwa ayibe incane. Mangingathi ngoba nakho mhlambe kudlalisene noma kanjanje, noma mhlambe ngingathi khona la kungabonanga khona ngasolinye, bese lapho usukukhetha ukuthi kusebenzisa izulu lesandla. Uma usucela kumndeni ukuthi izinsizwa zicela ukuthi naziyeke ukuthi sebenzise izinkundla zokuxhumana ngendlela engalungile. Nathi ke Semtolo TV lokho ke sicela ukuba zinsizwa zakwethu, ngoba lento levele yenzakala la kuthina. Zinsizwa zakwethu sicela ukuthi manisebenzisa ikhasi noma lamakhasi esiwasebenzisayo fana no TikTok, o Facebook, o WhatsApp, whatsoever, sicela ukuthi nosebenzise ngendlela eright, ngoba awumazi umuntu okuthandayo ngaphandle, awumazi umuntu ongakuthanda. Ngeke uzothi bonke abantu abalaphana njengaku TikTok, bonke abantu abalapha ku TikTok wakho abantu abakuthandayo. Unabantu abangakuthandi lapha, abangafisi futhi ukuthi namuphumela ngaphandle ubuye uphila. Kube sekuqinisekiswa ukuthi kwakhona vele izolo baningi abantu abathintekile, abalimele khona lapha eGoli, abadujuliwe, abazinsizwa futhi nakhona ungaziwa imbangela yakhona ukuthi yini. Nakho ke njengoba sokuthole udubula ke kanye nabafowabo. Siyacela ke nganza kwethu ke nathi ke ukuba asihloniphaneni. Kubalekile ukuhloniphana, kubalekile ukwazi umuntu. Uyabo, siyamazi udubula kakhulu balandeli. Udubula baningi abantu adlalisane nabo lapha ku TikTok. Uyabo, udlalisaneni kwakhe nabo abanye yabo bakuveze lokho ukuthi hayi no kudla njengoMax nje. uMax lo wagcina kuveza ukuthi hayi bayincokolela, bayiphushela icontent kumnandi. Uyabo, kuqeqesha siyababona baku video call e1, kuyaxoxwa, kuyahlekwa, kujaji bafethu. Asibe nalento eunity. Unity is very important. Kubhlungu masibona abafowethu ke bahambe bedutshulwa ke kanje, even kusho kungenasidingo. Siyacela ke nathi ke Semtolo TV ukuthi nganza kwethu asihloniphaneni, asithandaneni, asibe neimbumba, sibe ndawonye. Lokho ke kuyokwenza ukuthi lesizwe sisakhe ngendlela eright, ngoba the new generations ezayo abantu besifazane abakhona njengamanje
bonke amathemba abo bawabekela kuthini, bathembelela kuthini. If sokuyithini esilwa ngasodwa sithina wenziwe njani. So siyacela ingane zakwethu uma uqala ukuhlangana nelukhasi ungakhohlwa ukulike, usubscribe bese lapho ushare ivideo, ucomment ezansi sizwe uvo lwakho ukuthi wena uthini. Sifisa ukuthi na uDubula nabafowabo balulame ngokukhulu ukuphuthuma. Simtolo TV sicela ukuyivala le nkosi.